Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha. Nina bakaKlebe ngimbona ukwehla kweyikaMancengeza kwathi kweyikaPhungashe wanyamalala. Nina bakazululizayo khwezana abantwana ngabadala bodwa bayoyibalekela. Nina beqhawe ngiyanibingelela enhla nasezansi bakwethu nibingelelwa intunga lasenhla kwaSokhumalo bakwethu. Ngethemba niyaphila bakwethu. Sikuyikholo Khumalo TV ku YouTube bakwethu. Ngicela ningene bakwethu, ningene impela ngobuningi. Ningene impela ngobuningi bakwethu. Namuhla ke nina besilo ke sise eincazelweni ke zamaphupho. Ngizozama impela ke ukuthinta ke amaphupho ke ambadlwana nje ayamaningi. Ngizozama ukuthinta ke awenhlanhla, abika inhlanhla kanye nawe ebhadi. Ngizoqala ke ngawenhlanhla bakwethu. Ukuphupha ke izimvu, umhlambi ke wezimvu. Nina beqhawe mhlambe ke welusile. Inhlahla enkulu le, inhlahla enkulu bakwethu leyo. Imvu ke isilwane ke singaphushwa ke inombani. Asiphushwa ke inombani ke leso silwane leso ke. Mhlambe noma ke uphuphe ke izinyane, mhlambe uphethe ke izinyane ke lemvu ke limhlophe ke qwaba. Uze ke uphaphame. Kungekho ke umuntu ufike ke wakwephuca ke lelo zinyane ke. Inhlanhla enkulu leyo bakwethu, inhlanhla enkulu nina beqhawe. Kuphupha ke inkosazane ke yamanzi. Inhlanhla enkulu leyo bakwethu. Inhlanhla enkulu bakwethu nina beqhawe, nina bembube. Kuphupha ke usendaweni ke ekhanyayo, ekhanyayo. Ekhanyayo impela ekhanya ba. Nina beqhawe ke inhlanhla ke leyo. Inhlanhla ke leyo ngoba akulungile kuyiphupha ke usebumnyameni. Akulungile kusuke kuyibhadi ke lelo uma uyiphupha ke usendaweni ke sebumnyameni. Kodwa ke kuba kuhle ke uma ngabe ke kuleyo ndawo uyiphupha ke usebumnyameni ke bese ke ngaphambi kokuba ke uphaphame ke bese ke uyaphuma ke kulobo bunyama ke bese ke uphaphama ke sekusendaweni ke enokukhanya ke. Kushuthi kusuka kubika ke ukuthi ke izitha zakho ke uyinqobile. Uyinqobile. Nina beqhawe, nina bembube. Asihlabele emkama, asihlabele emkama kwethu. Sihlabele emkama nina beqhawe. Uma ke uphupha ke umuntu ke ekupha ke imali, mhlambe ke eyamaphepha ke nekhanyayo. Hayo osihlanu bakwethu, imali engakhanyi, imali ezibomvu cha. Mhlambe ke kube nje ngo1 rand kanjena no2 rand. Uma uphupha ke umuntu ke kupha ke lolo hlobo ke le mali kusuke ke kuyinhlanhla leyo, ngoba ke imali ke akufuneki ukuthi ke umuntu ke ayiphuphe ke ayiphuphe ke yena enikeza umuntu imali. Kusuke kukhona abakwephucayo ke lapho. Imali ke into ke okufuneka ke umuntu ke aphuphe ke eyinikwa, hayi ephisana ngayo bakwethu. Nina beqhawe, nina bembube. Asihlabele emkama. Nina beqhawe sihlabele emkama. Uma ke uphupha ke umhlengikazi, unesi, fake ke uniform, noma ke umphupha ke enza muphi umsebenzi, umphupha ehamba, noma umphupha ke noma ke kuphi ke umphupha ke enza nje noma umuphi umsebenzi eshanela esesibhedlela ke. Kubika ke inhlanhla ke lokho, inhlanhla enkulu ke le nina beqhawe. Sihlabele emkama kwethu. Uma ke uphupha ke ingane ke encane ke ikhulula ke usayiphethe lapho bese ke yona ke iyayikhulula, kodwa ke leyo ndle ke leyo ingakuthinti wena. Kusuke kuyinhlanhla ke le. Uma ngabe leyo ndle ke iyakuthinta kusuke ke kuyisichitho. Kusuke kuyisichitho ke lelo phupho ke livamise ke ukuphushwa ke abantu besifazana. Uma ngabe bejikijelana ke ngeyichitho lapho ke nezimbangi zabo ke esokeni. Nina beqhawe. Umuntu wesilisa akavamisile ukuliphupha ke lelo phupho. Nina bembube. Sihlabele emkama ukuthi sihlabele emkama. Uma uphupha ke okusamuntu uthola ukuthi impela ke ikhanda uyalibona ukuthi cha umuntu lona, kodwa umuntu ubuka umzimba, ubheka umzimba la ungakhona ke uthole ke ukuthi awubonakali kusanje ihlathi noma kusansimo. Kusuke kunomkhubulwane lo, kusuke kunomkhubulwane, kusuke kubika ke inhlanhla. Unomkhubulwane ke kuthiwa ke
ile nkosazana ke yayikade ke itshalelwa ke insimu ke endulo isazoke ngichaze ngawo ke unomkhulwane ke ngokuzayo nabeqhawe ake sibheke ke amaphupho ke ebhadi amaphupho ke angemahle nina beqhawe uma ke uyiphupha ke ubhukuda emanzini ke angcolile noma ke mhlambe idamu emanzini ke awudaka nodaka dungekile ke kusuke kuyisichitho ke leso kusuke kuyisichitho kusuke kuyibhadi nina beqhawe kusuke kuyibhadi nalelo ke iphupho ke livamise ke ukuphushwa ke abantu ke besifazane isikhathi esiningi basuke bejikijelana ke ngeichitho ke neimbangi zabo ke masokeni nina beqhawe ke uma ke uphupha ke inyosi inyosi mhlambe ke indiza ke noma mhlambe ke uzidla mhlambe ujulwazo isichitho ke leso bakwethu isichitho kodwa ke uma uphupha ke ingcino ke inyosi ke uphupha nje mhlambe uyiphethe ke ingcino ke inyosi inhlanhla leyo inhlanhla ngoba ke siyazi ukuthi ke abantu abanamabhizinisi bayaye ke bayisebenzise ke ingcino bayaye ke bayishise ke ngaphambi kokuba bavule ke amabhizinisi wabo njalo nje kuseni ke bakholelwa ke kuthenini ke ingcino ke inyosi ke iletha kabantu iletha ke imali ke iletha ke inhlanhla bakwethu ngakho ke ingcino ke inyosi ke ayisona isichitho ayilona ke ibhadi okubi ke izona inyosi ke indiza uma uyiphuphe ke indiza nina beqhawe noma ke uyiphuphe ke uzidla kahle hle vele uphupha udla akukuhle bakwethu umuntu umelele akufuneke aphuphe ke edla akufuneki futhi ukuthi uphuphe ke wenza ke ucansi nina beqhawe into nje ungafuneke uyiphuphe leso ukudla noma ukwenza ke ucansi uma uyiphupha ke wenza ke ucansi kushuthi ke lelo cansi usuke ulwenza ke nesilwane bakwethu usuke ke uthunyelwe ke isilwane nina beqhawe uma ke uphupha ke udla kushuthi ke usuke ke udliswa suke ke udliswa basuke bekushaka ngedliso bakwethu nina beqhawe yasihlabele mkamba asihlabele mkamba ukuthi isikhathi esiningi ke abona amaphupho ke ebhadi ke amaphupho kangadingeke kuhunyushwa ke la incazelo zawo ke icace ke bha uma ke uphupha ke uyiphupha ke usendaweni ke sebumnyameni sebumnyameni ke uthola ukuthi uyazama ke ukuba ke uphume ke kulobo bunyama kodwa akuphumeki uthola ukuthi uyamemeza ucela usizo kodwa kuqhamuka umuntu oyokusiza uze uphapha ungaphumanga kulobo bunyama ke ibhadi ke lelo ibhadi kwesinye isikhathi ke uthola ukuthi ke uyazama ke uzama ukugibela mhlawumbe okusantaba kanje ufuna ukuya le phezulu esicongweni uthola ukuthi akufinyeleleki lena kangaka ukuthi uzuphapha impela ungafinyelelanga khona kusuke kuyibhadi ke lelo kodwa ke uma ke ungaphaphama usufinyelelile le phezulu entabeni cha kusho ukuthi ke into zakho ke zobe ke zolunga ziyolunga kodwa ke kuyoba ke nokukhona ukudonseka kanzima nina beqhawe uma futhi ke uyiphupha ke mhlambe ke uzama ke uwela ke umfula mhlambe uthola ukuthi mhlambe lo mfula unawo amanzi awunalutho nje kodwa ke umuntu ufika le ugcineni umuntu uyawela uthola sekukhona ke udonga lapho umuntu uyagibela ke lolo donga awugibeleki yabona kuweleki sekukhona nje into nje samqansa uyabona kangaka ukuthi uzuphapha ungawelanga ke lo mfula libi ke lelo phupho bakwethu yabona ke into nje engadingike kutoliwa ke le nina beqhawe into nje engadingike kutoliwa kodwa ke uma ke uyiphupha ke uzama ke mhlambe kuwela umfula ke ugcina ngempela uwelile cha ke kusuke ke kuyinto enhle kakhulu ke leyo bakwethu kusekuyinto enhle kakhulu asihlabele mka uma ke uphupha ke nina beqhawe ke umuntu ke ekudonisela ngenzeka mhlawumbe kube umuntu mhlawumbe omaziyo noma ongamazi ke ibhadi ke lelo ingakho ngithi ke lamaphupho ke awadingi ukuhonyushwa ngesikhathi esiningi uma ke uphupha ke mhlawumbe usedamini ke lingcolile ke uthola ukuthi ke umuntu wesifazane uphupha ke usedamini ke uyabhukuda bese ke kuvela ke ingane ke umuthi ke uyayibamba ke leyo ngane ke ingabambeki umuntu uyayibamba ingabambeki vele nje
ishelele nje ezandleni ke ibuyele futhi edamini ke kusuke ke kuyibhadi ke lelo ekusuke ke kuyimbangi yakho ke esuke ke ikadla kakhulukazi isuke ke ifuna ke ukuthi wena ke ungasibambi ke isisu ke kulelo soka lenu lelo ke enisuke ke nilibanga ke wena ke nembangi yakho asihlabele mkama. Nina beqhawe ke uma uphupha ke umuntu ke kwephuca ke imali mhlambe ke uphupha ke ubhizi mhlambe usayibalela amahehe bakho bese ke kuqhamuka ke umuntu ekephuca mhlambe baleka uze uphaphame ke ungayitholanga leyo mali mhlambe uzame ke nawe kumhuba ke lowo muntu kodwa ungamfici cha kusuke ke kuyibhadi ke lelo futhi akufuneki uphuphe futhi ke uphisana ke ngemali ngakho ke uma uphupha ke mhlambe ke upha abantu imali into embi leyo bakwethu iphupho ke libi ke lelo iphupho lebhadi nina beqhawe kunjalo nina beqhawe cha ake ngimeke lapho sewashayile kanyani nondlini ngizobuye ngichazeke amanye ke ngokuzayo nina beqhawe ngizobuye ngichaze ke amanye ke ngokuzayo nina bembube nina beqhawe niphile nje ngicela ningene bakwethu Kholo Khumalo TV YouTube Kholo Khumalo TV sazobuye ke sichaze ke nokuzalwa ke wembethe nanokuthi ke yini ke okufuneka ke uyenze ke uma ngabe ke uzelwe ke wembethe nina beqhawe nina besilo niphile nje niphile inkwazi kaNdaba sidihile yonyo nemaphikwa amhlophe kwaZulu ningayithinti leyo nyoni sithi iyekeni leyo nyoni ngeyezu inkwazi kaBhusha sithi kozama zamulwa dloluduma inkwazi kaBhusha sidihile yonyo nemaphikwa amhlophe kwaZulu ningayithinti leyo nyo nina babaziya inhlonhlongo inkomo ethandwa zibawo intulo ebande ngodonga kwabheka uZulu intaba zimbili zakhele nezentula ngisho ukuxhawulana uqasa lukaWasi inkomo esengwayiviyo ngiyabonga bakwethu siyabonga sibonga kakhulu izandla zedlula ikhanda.